Ayibo usho. Ukisala la ekitchen manje? Yebo malume. Hayi, yazi phela ngizisa ukuthi mina ngikwakhona mahlana into ayibonile njengamanje. Ngimcelile ukuthi akeze sizowenza amamodak. Ayi cha unamandla. Wezithi ehlule wonke umuntu le ekhaya. Into ehlule ngisho nami uqobo lolu. Ngenzeni? Empeleni hayi into ethini njena bengekho kahle. Manje ke ngaleyo ndlela bese ngasomkhipha kanje lapha ekamereni lakhe. Kulungile malume. Mina nje ngizokhuluma zokuthanda. Auntie Alka and Modak. Ngazile nje mina ukuthi angiyazi amlahle nje uAuntie Alka. Futhi ke uyazi uAuntie Alka utheni? uAuntie Githo wazi ukwenza. So ngimcelileke. Awushaya into ecokeme lana. Ngiyabonga. Siwatholile ka mama khakho. Okay please ngakwazi ukuya kitchen manje. Auntie Githo uzongifundisa ukwenza amamoda. Hayi hamba uyofunda kuyena hamba. Manas. Ya sisi. Ufunani lana? Usho ukuthini? Ngithi uzokwenzani lana? Haw. Ngithatha uAuntie Githo so wenza amamodak. Oh, manje uAuntie ufike nini ke la? Ngimcelile mina. Uyenzelani lento yenzayo? uAuntie Alka ube stressekile ngendaba yamamodak no Auntie Githo. Angazi ngicabanga ukuthi uAuntie Githo ubengekho nje emudini. Nama ngazi. Ingakho ngimcelile. Manasi. Indaba wona lokhu uxambukela endabeni zomndeni wami. Manasi. Indaba zomndeni wami lezo uyazi. Iyekela lokhu ufaka ikhala lakho. Ngifake None of your business. It's none of your business. Okay? Gogo, Hayibo, nansi juice. ulethela mina ujuzi. Ye. Ukuthi nje gogo kade phela umatasatasa ngendaba zomalungiselelo omcimbi. Hayi phela mina bengihlalele nje lana. Ngiphumulele uyabona. Ayi phuza ijuice. Ozobona uzoba umqemane. Gogo. Ngicela ungakhathazeki ngalutho. Ngalutho. Ngo-Angita. Gogo. Kukhona into engiyenzile yazi. Ngicela uManasi ukuthi akayokhuluma naye. Ngisho ukuthi phela uManasi akayazi into eyenzeka izolo gogo. Ingakho ke nje ngicela uManasi ukuthi kuba uyena oyocela uAuntie ukuthi azokwenza amamodek. Hayibo, abamba amadlebe nje kwenze njani? Hlala phansi ngizobala mina. Kulungile. Hayibo, yini manje lena baba ungakwenzi? Alka, buka lana. Ngiyazi ukuthi mina ngenza iphutha lana. Ngiyazi uphatheka abakhulu phela ngithethe siyumi lapha kwawonke nje nomuntu. Bengivele nje ngingazizwa kahle. Ngicela ungibukele nje uJithi. Usefele nje waphansi. Uma ke yena, uma umeke waqala nje wacasuke inhliziyo yami yagijima. Hayi mina azange ngirobhe nje kwenze njani? Wena sokhuluma ngale ndaba nje yini? Inhliziyo nakho nje yini lekushisayo ngempela ushiswa yini? VJ sir. Ayibubiza bani? Ubiza phela mina nqokonqoko. Uthi VJ sir hoza. Uzokalindeke. Thina asiqede indaba ede sikhulume nje singamnaki lo memezayo kodwa ke ngizoya kuyena. Ba VJ. Ba VJ. Hallo. Ngiyeza. Yebo. Cha bobo ngicela ungayenzi lento. Ngiyacela ungayenzi lento. Cha Alka. Hayibo we VJ. Kanti ubani loyo semnyango? Mama ima ngizobona. Ini? Ungithumelela. We VJ. Ubani loyo? Hayi uzokunika imithi lo kunamhlophe uze kumina. Oh. Kunemali ayimithi.
Yabo wena. Kasithiwa ngikubona lapha eMumbai nje ngenza isimanga esimbi kabi. Kodwa ke suka la. Hamba la. Ingabe ngithukuthelele yini? Khuluma. Ngitshele nanoma yini nje ekhona enhlizweni yakho. Angithandanga indlela ohlaze ngayo umyeni wami. Umyeni wakho angihlobene mina naye. Uyindodana yami nje. Ngitshele phela akayona yini indodana yami. Mina ngisho konke nje ebengifisa ukusho lapha. Inhliziyo yami nami biphukile. Mina angidiniwe ukuthi umthethisile. Kodwa maphambi kwabantu Buka, yekukhala. Buka Sithando, ngiyazi ukuthi mina ungidinelwe. Kodwa ke phela nama ngikwenza ngamasibomu. Kumele mntanami ngiyiphathe ngale ndlela le ukuze lo mndeni lo ukhule. Ukuyiphatha kanjeni? Ngempela akuvumelekile kulomndeni. Ngiyaqonda ukuthi ngenzeka ukuthi uphatheke kabi. Kodwa Sithando awuzame nami ukungiqonda. Ngingaxolisa mntanami mawufuna. hayi ma. Kodwa ngiyacela ukuthi ungaphindi uyenze lento. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Isisonke Dear Signature 169.